Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje thandwa zami ngifisa ukuba sibuke incwadi kaGenesis isahluko sama-44. Siqala ivesini ye-18 kuze kube isahluko sama-45 ivesi lesi-5. Kwathi abafowabo sebebuyele kuJosefa, wasesondela kuye uJuda wathi, "O Nkosi yami, ngiyakhuleka inceki yakho mayibeke izwe indlebe enkosini yami. Ungayithukutheleli inceki yakho, ngoba ungangofaro kumina." Inkosi yami yazibuza izinceku zayo yathi, "Nisenaye yini uyihlo? Niphelele yini? Akekho yini omunye umfowenu na?" Sase sithe enkosini yami, "Yebo, sisenaye ubaba osemdala kakhulu. Kukhona nomfana wamagcino amthola esemdala. Ubaba uyamthanda kakhulu ngoba amelamayo akasekho, usele yedwa kwabakwanina. Wasuthi wena ezincekweni zakho, mletheni kimi phela ngimbone. Uma umfowenu engezi nani lapha, anisoze naphinda ningibone." Sathi ukuba siphindele kubaba inceki yakho, samtshela amazwi enkosi yami. Wathi ubaba, "Buyelani nisithengele ukudla." Sathi thina, "Kasinakuya. Siyophindela kuphela uma umfowethu omncane ehamba nathi, ngoba kasinakumbona umnumzane lowo uma umfowethu omncane engekho." Yayisithi inceki yakho ubaba, "Niyazi ukuthi umkami wangizalela amadodana amabili. Oqala wanyamalala, angiphindanga ngambona kuze kube manje, kungathi wadliwa isilo. Uma nithatha lona omncane naye ehlelwe ingozi, lolo sizi lungawuphula umoya wami, ningehlisela elibeni mina yihlo sengimdala." UJosefa wayesehluleka ukuziqinisa phambi kwabantu ababelapho, wathi abaphume bonke. Wazidalula kubafowabo, wakhala kakhulu kwezakala kwelaseGibhithe nasemzini kaFaro. Wathi uJosefa kubafowabo, "NginguJosefa umfowenu. Nempela ubaba usekhona na?" Abafowabo bahluleka ukuphendula ngenxa yokwethuka bembona. Kepha uJosefa wathi, "Cha, sondelani." Basondela, wathi, "Ngempela nginguJosefa umfowenu enamthengisa ngase ngiyiswa eGibhithe. Nokho ningakhathazeki, zingabi buhlungu nezinhliziyo zenu, ngoba nathengisa ngami ngafika lapha, ngokuba nguNkulunkulu owangiletha lapha kuqala ukuba nginisindise." Ijulile le ndaba. uJosefa ubabuzile ukuthi, "Saphila yini ubaba wenu? Ninabo yini abanye abafowenu?" uJuda uyaphendula uthi, "Yebo, usaphila ubaba, futhi sinaye umfowethu ongumagcino." Uthi uJosefa kubona, "Ningiphathele umfowenu ongumagcino uma senizongibona." Bahamba baya kubaba. Uma befika kubaba bayayixoxa indaba. Kuthi masekuphelile ukudla, ebesethi ubaba, "Buyelani niyosithengela okunye ukudla." Kodwa lamadoda ayakhumbula ukuthi asikwazi ukubuyela emuva singamphethe umfowethu. Ngibuka ubuhlakali kuJosefa. Uyazi uJosefa ukuthi indlala ayinababa ayinama. Indlala
ayinasigwili, ayinasichaka, indlala ayinamuntu, izobabamba ibabuyise. So uthi uJuda asikwazi baba ukubuyela emuva singamphethe umfowethu omncane. Hey, ngiyayisaba lento eshiwo uJuda, ngoba uyobhekisisa kahle ngesikhathi uJosefa efika kubafowabo, ubani ofika negama lokuthi akabulawe? uJuda. Uyena owathi akabulawe, uRuben owathi ongenani makadayiswe. Uthi uma esebuyela kuJosefa, uyena okhulumayo, owakhipha igama lokuthi akabulawe, uyena futhi omi phambi komuntu ayifisa ukuba abulawe kodwa kazi. Hey, khona izinto esizikhulumile ngabantu bazizwa lezo zinto kodwa bathula basibuka, ba-acte ngathi abakaze bezwe lutho. Khona abantu abasihlekisayo, basikhulumise, wena ungazi ukholwa ukuthi zilima azazi lutho, kanti bahleka bazi izinto ozikhulumile ngabo. Bakwenzela umusa bazi ukuthi awubafuni, bakuhlekisa bazi ukuthi uhleba ngabo. uJosefa uyababuka. uJuda uthi ubaba ukhalile. Khona amazwi ashiwo uIsrayeli, uJakobe, ikhehle lidala lithi, anazini ukuthi umama wenu wangizalela abantwana babili. Oqala wanyamalala, namanje angazi ukuthi ukephi. Wadatshulwa isilo samnephuza, wadliwa zilwane eintabeni. Ngasala nengubo yakhe egcwele igazi lomntanami. Wakwashonelwa ingane, muke namanzi, inyamalele. Wangathola nanethuba longcwabi ithambo lakhe. Athi mekhala, athi Nkosi, noma uyaphila noma useshonile, ngicela at least ungcwabi ithambo lakhe. At least ngazi ukuthi ngimtshalela. Khona abantu abangaziwe emakhaya noma bayaphila noma sebashona. Sekwazi kwaba khona nohlelo ko TV okhumbula ekhaya. Ngibuka usizo lisele ekhaya. Abanye babuye emva kweminyaka, usibani usashona. Washona inhliziyo yakhe ingeva ibuhlungu, ingazi kwenzakalani kuwena. uJoseph ubuza ukuthi usaphila ubaba, ngoba uyazibuza ukuthi ingazi ikhehla lami lashona inhliziyo yalinjani. Sakhona nomfowethu omncane engamshiyela ibele, ngoba inhliziyo yami ayifuni ukufa ingambonanga. Hey, kunabanye bethu ababhungukile, badliwe zintaba. Sasithi sikhula thina kuthiwa khona abantu abadliwa ligoli, badliwa zimayini, badliwa lidolobha. Bahamba abanye beyofuna imisebenzi kodwa babuyanga.
bahamba abanye bethi ngicela ungigadele umntwana ngiyabuya kodwa babuyanga. Abantwana bakhulile manje bangamadoda, abantwana bakhulile manje bangamakhosikazi. Khona inkonzo yokubuyela ekhaya, khona inkonzo yokuqonda ukuthi la ngihleli khona akhona ekhaya, la ngihleli khona kusemqashweni, la ngihleli khona ngincikile kodwa nginekhaya. Uthi uJakobe angikwazi ukumdedela nomncane ngoba makukhona into embi eyenzakalayo kuyena angazi kokwenzakalani kumina. Wakwafika nesigabeni empilweni yakho la ukhala khona, la uzibuza khona uthi Nkosi angisenawo amandla okulwa, angisenawo amandla okukhuluma, sengikhulume kwanela, sengithethe kwanela, sengivike kwanela, angisenawo amandla. Uthi uJakobe uma nimthatha anokwazi ukuthi ningcwabe ngiphila. Bangaka abazali abasho njalo namhlanje. Athi Nkosi ungabusakuthatha lokho, sekukone ngibambelele ngakho. uJosefa uthi mezwe indaba ukuthi usaphila ubaba axoshe bonke abasendlini. Athambani athi ngicela ningiphumele, athi ngicela ningiphumele. Athi uJosefa yimina uJosefa. Lithi izwi likaNkulunkulu wayikhala. Isililo sikaJosefa saziwa liGibhithe lonke. Isililo sikaJosefa saze safika nasemzini kaFaro. Wakhala kangaka uJosefa usekushone bani? Abantu baseGibhithe abamazi uJosefa nomndeni, abamazi uJosefa nabafowabo, abamazi uJosefa nobaba. Mesekhala kangaka kwenze njani? Khona ezinye izinto ezithi mazishaya sibalekela emahhovisi siyokhala, sibalekela ngaphandle siyokhala, sibalekela endlini ezincane siyokhala ngoba abantu asibatshelanga amaqiniso. Fika umdondoshiya wensizwa ithi ngizobheka ubaba, nasi isithombe sakhe. Fika umdondoshiya wentombi ithi ngizobheka ubaba, nasi isithombe sakhe. Ngizobheka uma wangizala wangishiya. Abanye bayacasha, bafisa kuvuleka imgodi bangene. Khona izinto ezizenzile ebusheni bethu ezisibambile manje. Abanye imphefumulo ayiphu ngoba khona inhlambuluko abangadlulanga kuyona. Uthi yimina uJosefa, ngabe usaphila nobaba? Engathi abamuzwa, engathi abakho. Uthi imina uJosefa enamdayisa ezweni laseGibhithe. Nkulunkulu wami, yimina lo enanithi niqedile ngaye. Yimina lo enanithi anisophinde nimbone. Yimina lo enanithi sicefe nifuna uqeda ngaso. Uthi kodwa ningakhathazeki, mina kade ngaxola, nani ixoleleni.
uNkulunkulu somandla kabe nathi, Ndlovukazi yezulu, isibusise, isivikele, isikhanyisele. Sicela amandla negrasi elivela kuNkulunkulu uyise neNdodana nomoya ocebileyo. Amen.